Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba uNsibando kubingelelayo Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba siphe usuku nesikhathi esifana nalesi. Muhle uNkulunkulu wethu osithandayo. Ingakho ngithi udumo lonke malube kuye. Ukuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngiyathanda ukuphinda. Izolo ngikhulumile, ngiyabona abantu abayilaleli inkonzo. Ngiyacela bazalwane ningangitsheli izathu zokuphuma kwabantu. Mase ngikutshela ukuthi umuntu uphumile okwakho kuyomfuna umbuyise. Ngiyacela ungangitsheni ngoba senibaningi kwanda ama-messages angenaso isidingo. Ngoba ngisathi ungitshela wena ukuthi utheni ngizokwenzani mina. Mase awusho nje mina yini engizoyenza. Ngoba ngimazi, angikwazi ukuthi ngithi mlethela ngikhulume naye, cha. Wena uzokhuluma naye. Ngakho ngiyacela bazalwane, uma umuntu wakhe sephumile, zihluphe uhambe ufuna ukwazi isizathu ukuze usebenzise isizathu ukufaka abanye abantu bese bengaphumi. Kodwa ungamtsheli ubaba uNsibando ukuthi usibanibani uthe, ngoba angikudingi lokho, ngeke kungisize kungandisela ama-messages. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela sibambisane kulokho. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi asiphe lolu suku. Ngiyacela ukuthi sigoqe sikhuleke size kuNkulunkulu wethu. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo. Sisekuwo umkhosi, siyabonga kakhulu. Ngiyacela ubaqinise abaxegelwa amadolo, ubaqinise abaphelelwa amandla, ubaphilise abagulayo. Ngiyacela egameni leNkosi yethu Jesu, uphendule imikhuleko yethu, uphendule izicelo zethu. Thina sikucelayo ubukhona bakho enkonzweni zikaJulayi. Sicela ukuthi uvikele abantwana bakho uma beze ezinkonzweni noma bebuyele emuva. Sithi ngeke sisuke sihambe uma wena ungekho phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele kakhulu. Dumo lonke silinikeza yena. Ngiyacela ke sifunde izwi lenkosi silitholayo ngokaJohane chapter 17 verse 20 no verse 21, sikhuluma ngobunye kuKristu. Bese siphawula ukuthi umphiko uKristu umelene nobunye. Ongenamthetho useyasebenza kodwa uvinjiwe ukuthi asebenze. Ubani lo mvimbili? Ukuthi ambulwe, ngiyaxolisa, hayi ukuthi asebenze. Uvinjwe ukuthi ambuleka vele obala. UkaJohane chapter 17 verse 20, angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi lami. Kuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likhole ukuthi wena ungithumile. Sizodlula ke siye kwabaseKorinte besibili, sahluko sesibili uverse 17. Ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu, sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu. Uqotho yini wena? Uvela kuNkulunkulu yini wena? Buphi ubuqotho bakho? Asidlule siye laphaya kuPetro wokuqala chapter 5 uverse 2. Yalusana umhlambi kaNkulunkulu ophakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa, kodwa ngokwentando kaNkulunkulu, kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo, kodwa ngenhliziyo evumayo. uNkulunkulu ufuna siwenze umsebenzi wakhe ngenhliziyo evumayo. Yikho uNkulunkulu uma ekubiza engakusebenzisa ungavumile. Angiphinde. Yikho uNkulunkulu uma ekubiza akakusebenzisa ungavumile.
Baningi abantu khona la ekhaya lezwi asebabizile uNkulunkulu, bayathandaza bathi Nkosi ngitshente ngiqale kanjani. Awukakasho ukuthi uyavuma. Vuma. uNkulunkulu akusebenzise. Vuma. Kwenzekani ku-Isaya lapha ku-chapter 6? Emva kokuba esevumile izono zakhe, uNkulunkulu wathumela elinye lamaserafi lathatha ilahle ngodlawu e-althare lalibeka emlonyeni wakhe lathi bheka lokhu kususela izono zakho. Lithi izwi lenkosi wezwe izwi lithi siyothuma bani uyakusiyela na? Wayesevuma wathi thuma mina Nkosi. Ukhiye omkhulu ukuvuma, ungavumile ngeke kwenzeke lutho. Ngisho noSamuel ebizwa egijimeka kumpristi. Umpristi uzwe amtshela hamba uyosho ukuthi ngilapha Nkosi. Uma ungakasho ukuthi ulapha, ungakavumi ukuthi usetshenziswe, ngeke akusebenzise. But ukhona ukusebenzisa ungavumile uSathane, uyakusebenzisa ungavumile. Vuma ukuze ungasho ukuthi uphoqiwe. Uthi kuverse 2, yalusana umhlambi kaNkulunkulu ophakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu, kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. Asingawenzi umsebenzi kaNkulunkulu ngoba sifuna imali. Cha, asingakwenzi nje lokho. Umuntu abe busy nomsebenzi kaNkulunkulu ngoba efuna imali. Cha, sikwenzi lokho. Kodwa makube ngenhliziyo evumayo. Uthi kuverse 3, kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwe wona. Ngiyaphinda ngiyayicacisa lento. Ungazenzi inkosi phezu kwebandla wabelwe lona. Kurong ukuthi ebandleni kunezihlalo ezihlukene zikababa nomama umfundisi ezingahlala abazalwane. Ngoba le position esinikwe uNkulunkulu okuhola ibandla isenza sibe bancane kunabo bonke abazalwane. Manje ukwazi ukuhlala esihlalweni esingcono kunabo. Wenza vice versa. So-ke asingazenzi amakhosi phezu kwamabandla esabelwe wona uNkulunkulu. Lithi-ke kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwe wona, kodwa nibe yizibonelo zomhlambi. Uba isibonelo somhlambi kusho lokhu ukuthi uyi-example emhlambini. Sithatha umalusi womhlaba, umalusi emakhaya, akakwazi ukuba isibonelo ezinkomeni azilusayo. Akakwazi ukuthi abe isibonelo ezimvini emagusheni akawelusayo. Cha, ngoba yena uwumuntu, amagusha amagusha, ayizimvu, ayizinkomo, ayizimbuzi. Kodwa thina ngoba vele singabazalwane abadecorathiwe, decorated brethren, ingakho kufanele sibe isibonelo kulomhlambi esiwulusayo. Ungathwesa abantu umthwalo ohlulwe ukufukula ngomunwe. Wena iba umvangeli ohola abantu ngenkambo. Vangela ngenkambo yakho. Bonakala umphilela uJesu. Mawuphathi wabangakholwa ukhuluma kabi. Mawuphathi wabantu abangakholwa awuthuki. Kufanele kube nomahluko ukuthi wena usindisiwe ngegazi lenkosi yethu uJesu. Awuphenduli kabi, awucunuki, awuthukutheli, kodwa uyabekezela ngoba unjani wena uthengiwe ngegazi lenkosi yethu uJesu. Ilokho okulindelekile kuwe njengomzalwane. Ube yisibonelo kulomhlambi. Walusa umhlambi kaNkulunkulu kungabi ngokucindezelwa kodwa kube ngokwentando kaNkulunkulu. Futhi kungabi ngenxa yemali. Ngoba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Asikwazi ukuthanda imali ngaphezu kaNkulunkulu. Kodwa okwethu ukuyisebenzisela izidingo zikaNkulunkulu. Ngakho-ke bangcwele bazalwane bami enkosini, asibe ngcwele phambi kaNkulunkulu. Baholi ibani izibonelo emhlambini.
kungabi umholi ngoba ufuna imali, ungabi umholi ngoba ufuna inzuzo, ungabi umholi ngoba ucindezelekile. Athi uverse 4, kuyakuthi nxa isebonakala umalusi omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongaboniyo. Uma esebonakala umalusi omkhulu, ngoba kunomalusi omkhulu lo siqashile thina wathi maseluse kanye naye. Usezulwini yena thina sila emhlabeni, kodwa sikanye naye kumoya, selusile kanye naye. Uthi kuverse 4, kuyakuthi nxa esebonakalisa umalusi omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongaboniyo, ngoba kunomqhele wenkazimulo ongaboni. Iwona-ke lo mqhele siyowuzuza abangcwele, iwona lo mqhele ozosijabulisa. Kodwa manje wena uma usutholile owakho, usuholile emhlabeni ngoba usebenzela iholo, ngeke uthole umqhele ngale, ngoba wena usutholile owakho wasemhlabeni. Kuyakuthi nxa esebonakalisa umalusi omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo engaboniyo. Verse number 5, ngokunjalo nina basha thobelane amalunga. Abantu abasha bathobele amalunga, ama-elders, thobelane abadala ebandleni. Kepha nonke embathani ukuthobeka, nithobelane ngokuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubaphumusa. Yembatha ukuthobeka. Thobeka mntaka baba. uNkulunkulu sifuna sithobekile. Nalabo esikhuluma nabo sikhulume kuyoliswe ngosawoti owuthando. Thobela abantu abasha, bathobela abantu abadala. Bonke bembatha ukuthobeka, bathobelane ngoba uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kodwa abathobekileyo ubaphumusa. Bese ethi ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla, ukuze aniphakamise ngesikhathi esifanele. Asiziphakamisi thina, uNkulunkulu uzosiphakamisa ngesikhathi esifanele. Okwethu ukuthi sizithobe phansi kaNkulunkulu, silindele yena ozosiphakamisa ngesikhathi esifanele. Ngoba uma siziphakamisa thina, asizusazi isikhathi esifanele nesingafanele. Ngalokho-ke uthi zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu, zithobeni phansi kwesandla esinamandla, ukuze aniphakamise ngesikhathi esifanele. Bese-ke niphonse iy'nkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngoba uyanikhathalela. Into okhathazeka ngayo uhola ibandla likaNkulunkulu, iphonse phezu kwakhe. Into okhathazeka ngayo uyilunga lebandla likaNkulunkulu, iphose phezu kwakhe, ngoba yena uyasikhathalela. Sizomtholaphi uNkulunkulu osikhathalela njengaye? Uyasikhathalela. Ngikhuluma ngebandla, ngikhuluma ngabantwana bakaNkulunkulu, ukuthi kukhona uvimba umphiko uKristu. Kungaba ohulumeni na, kungaba umoya ongcwele na, kungaba ibandla na, kodwa ukhona lo omile ovimbe ukuthi abona uyaqaliswe noma ambulwe umphiko uKristu. Ngakho-ke bazalwane, sinamathelene enkosini yethu uJesu Kristu, simkhonze ngobubele bonke, simthande ngoba unguNkulunkulu ophilayo osithandayo. UnguNkulunkulu oqonda izimo zonke. Okwethu masaluse umhlambi ophakathi kwethu, siwuluse kungabi ngokucindezelwa nangokwentando kaNkulunkulu, kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo, kodwa ngenhliziyo evumayo. Iyavuma inhliziyo yakho na? Ngeke ngawubuza lo mbuzo. Bayabonakala abanenhliziyo evumayo, bayazimisela, abacomplaini, benza umsebenzi kaNkulunkulu. Yenza umsebenzi kaNkulunkulu, yenza umsebenzi wokuba umvangeli. uNkulunkulu wethu uyakuthanda. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke, sesifike emaphethelweni ale nkonzo yethu yanamhlanje. uJesu Kristu uyinkosi.
Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyakudumisa. Ngiyacela ubusise yilo naloyo ilalelile, silizwe silenze izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, samdumisa bangcwele. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine. Jesu Kristu inkosi. Baba uNzibande useyavalelisa.